ubukele Perfect TV sibuyile-ke namhlanje eyi ngiphathele ungelanga ngiphathele ikhomanda amavikela mbuso-ke aphelele la njengobawazi sihlezi kuphathela amaciki ahlabahlosi asikuphatheli noma ubani namhlanje-ke na amavikela mbuso angigade ngapha nangapha kodwa kuzezela konke ikhomanda sekuphelele ehlelweni hayi bafowethu ngiyabingelela nobingelela akusadingi nokuthi ngize ngichaze ikhomanda yezwe lonke umfana wakho besephansi emlandini kunjalo sengingaphakathi hayi khona ukushile inkosi yani konje uyazi inkosi kalapha uyazi umbukeli zi-30 July namhlanje 2022 zokubulelana ngolali ntambama siyahamba asiyele noma uba sokuba thina ngayi ikhomanda iyogila iy'manga uyazi phela yimi ovikela isicoco kwemputuzelo isicoco besakithi kodwa-ke futhi angibathembisi ukuthi bazosithola shuthi futhi uyasidifenda namhlanje hawu ngiyadifenda phela hawu kakhulu angiboni ukuthi uzosithola akekho usuyizweleke akekho usondela kwikhomanda namhlanje ziyabuya 30 July abantu bathembisana mfowethu no futhi bayazi phela njengoba nginkosikazi ukuthi bathembisa ulazi inkosikazi ukuthi ngizobe ngibheka ngibhakaza nje ngifuna ukubone kahle namhlanje othi akabonanga hayi cha ngazi ukuthi uyobefakile ukuthi uyikhiphe ibeke phansi ubuke angikholwa ukuthi uma umthanda wamaskandi umbukeli lapha ekhaya awuyazi ikhomanda uma ungayazi ozobuya inkosikazi ukuthi ushayelazi ushaya kanjani umjolo wami yazi ukuthi uDumo lufana nomjolo mfowethu ngeke uthi uvala ngapha uvale ngapha ubizwe ngapha nangapha bezilokhu nalokhu abakuthandayo kanti nomjolo njalo sisathi ulalele ngapha noma umjolo kakuthandayo siyakubiza ngapha ufuna ngokuthathayo yabo ikhomanda mfowethu siyazi uqhamuka kudaphi ngokucuba awubathi abantu bancane ozobe qala ukwazi ngekhomanda namhlanje ikhomanda njalo umuthi nje belomisa ukuze uzokwazi naye singalebe ngazalwa nje ngoba umculo ngithi into engizalelwa kuyo ngoba ngikule ekhaya lomculo kwaye kube kuyahamba ngakugcina amaqembu amancane afana neSodoma kube isikole ngaze ngagcina ngiyofika kwendika lapho ngifike ngazenza khona nami ukubulisa ngiyazi yami lapho kuze kube manje shuthi kahle wamanye amakhosi hayi angeke ngisho ukuthi nginenkosi kodwa mina ngiyazazi ukuthi nginenkosi lapho engabe ngakhona ngoba angifuni ukuthi ngihambe ngiyibeka lapho engikhona ngabe hayi lamakhosi ayigcobayo hayi uvuke ekuseni usuyinkosi ungagcotshwa kanjani lawa ayigcobayo mfethu usebenze kakhulu emagezeni waqala umgidangoma ubheka waze wagcina usulika bekanjani iqembu lamagezi mfethu libambile mfowethu akusingafika ngo-2011 emagezini sithindidane yaliba bebaningi nje abafundi besakhile so safike sayibamba lisibandla kwamnandi kakhulu ilidlala isifundisa lapha nalapha nanokuthi bayazi yagcine siyadlula asala-ke lapho lokuyenza kuba kumanje mfethu umsebenzi wenzile ney'ndondo futhi wayishaya amageza kakhulu zigcwele indlu nje nami angisazi manje futhi sisazoqhubeka siyishaye njengoba sesingamavila sokusho ukuthi sizoqala phansi konke iy'ndondo zamageza ziyisithupha ade zenziwa ikhomanda phela hhayi ukuthi zasala nezendidane niyazazi bese kubeze ikhomanda nje eziyisithupha esizoqala phansi kasimayinase-ke lapha sithathe ngokuthi azikho sesizoqala phansi-ke manje kuqale zamavila okay mfethu siyambona umphondo sekuyeqelelana abavela kuza gile ikhomanda nensimba gile iy'manga kakhulu singambona ngelinye ilanga ikhomanda iseyibuyele emagezeni ufishana umuntu wamageza uyosebenza namageza ngoba kusekhaya ekhulu njengoba ngisho ukuthi ngingane uthisha wami so uma ngabe kufanele ngiyomusa ekhaya noma ngiyosiza ekhaya ngeke ngibuke indlu yasekhaya iyiwane so ngelinye ilanga mhlawumbe kuyofika lapho abathi khona ikhomanda njengoba kusekhaya nje umngane yakho noma
Kuyasijabulisa ukuzwa lokho. Siyazi la umasikandi ikhala kakhulu. Akuvamisile uma uphuma eqembini lokuza. Umhamba seqala bhala sekuqwejana omunye ngaba nemali omunye wenzeni. Awolokho okushoyo mfethu ukhombisa ukuthi awunanto amagezi ume kahle mfethu. No, ngoba ngahamba ngawocela mfethu kwaba yisihle. Ngacela kahle ngoba ngoba ngacela. Nami ngathi mase ngehla ngayocela. Isitori esingihlekisa kakhulu ukuthi walida kanjani amagezi uzothatha lelo thuba uhlangene kwenzakalana lelo labo ubona ukuthi uyawalida amagezi. Futhi kwase kufanele vele ngingasho ngithi into eyayingikhumbile leyo futhi ngoba uma ngicabanga sasisendlela akekho umuntu owayefisa ukuthi amagezi ngoba futhi esasinako ukuthi engaqhubeka kwakuyiqembu elifile kakhulu. Ngapha kamanganga into ngathi futhi asikuniseni lingawo njengoba ngimisile kakhulu ngimisile iminyaka eyisithupha ngoba ngibeke manje amagezi akhona kuyaziwa ukuthi komanje so ngoba ngangicela la ngaphambilini ukuthi ngisacela ukuthi siwaqhube nabafundi mangazi indlela othiwa wasukuma ngathi emva kwesikhathi wasuthi ubonke umhlanganweni ephakathi isandla kwase kuphelele sewuhlukana umhlangano sebethi hayi khuluma futhi hayi amajoka siwabeke etshala manje namakokho siyawakhula siwabeke etshala ngathi lutho kakhulu kunokuba kuphela igama elingaka ngcono asifeni mangabe siyahlulela kulele sizathu ngangingenayo-ke inhloso yokuthi mhlawumbe ngoba ngoba sasibaningi ngangithi sizokwenza njengeqembu ngoba kepha ekugcineni kwagcina kungikhomba ukuthi kahle hle yimi umuntu ofanele ayiqhubeke. Kuyazwakala. Ngibona amavikela ambuso-ke manje size kwezepoto nokhomanda. Wathi phela lapho uzobona nawe. Sasuka ngayo workshop kade ngibona ku-gold kumnyama. Jula nje sazobona estadium. Niwe ngawaqali amavikela ambuso ngoba ngisebenzisana nabeduza. Angabona eDurban Station kuba ibhala yonke eDurban Station wa-gold, wa-black, kanje. Kunjalo nje uzobona njengoba ngiyinkosi nje kalaphi ngabe kwakubhekelwa zona lezo ukuthi uyabona nje inkosi ilandelwa izinto. Hayi so nje nginama-branch wonke umhlaba lona kodwa-ke lokho kuke kungiphathe kabi bafowethu ngoba ama-branch lawo esinawo aphume ekhaya ekhulu uyabona. So lokho ukuthi amalokhunjane ama-branch lawa aphume ekhaya lokhu umuntu uyebukethi ayishuthi lo muntu useyatholala leliya khaya chabo angilibulali ikhaya ngathi mina ngoba nginokumuzi othandayo ukuba sekhaya uyoze hayi basebeyizelana abafuna uzohlala nekhomanda kuleli ikhaya eliphilayo base ngithi-ke phela abafuthi ningakhohlwa ikhaya ekhulu anothi bangicalaza nicoshacoshe nasekhaya ekhulu yabona kungasali nje sekusale uthini kuwe mfethu akapheli ngisho i-prayers amavikela ambuso kunabaculi asebenabo labalandeli yazi mangabe beqhamuka ngeshawa ngoba nami ngingacabanga ukuthi kahle bangazi ukuthi abalandeli abakani angiyitshela nami sesemagezini ukuthi vele abalandeli bakamtshengiseni ngoba nami kodwa manje sengiyabona ukuthi kahle hle ngiyathanda kakhulu angazi ukuthi kuthi kuphela iminyaka emithathu ngiyabona mfethu nabo uyibambe emagezini amagezi anabalandeli inqwaba uyibamba kumavikela ambuso anabalandeli inqwaba but ukuyithoba kuwe lokhu kukhona yini udumo lwakho kungangeni ekhaya udumo lwakho mfowethu ngeke angithi manje wena ngoba ngiqala indaba ngiqale ngathi nje ngizalwe ekhaya lokusho ukuthi mina ukuduma ngibe ngakwazi ngingane mina ngizalwa umama bese ngathi ngizalwa nami ngivula amehlo ayethanda izinto so ayikho into entsha kulento eyenzakala ukuthandwa kwami abantu into engiyazi ekhaya ukuthi mina siyathanda ukuthi so manje akukho kusho ngathi mhlawumbe ngiqala noma mhlawumbe kufanele ngiphethe ngakhuliswa ngokuthi uma ngabe uthandwa abantu bona kufanele usehlise laba abangabaculi abangakwazi ukusehlisa kubalandeli bakhe ngoba bakuthole emoyeni noma umuntu ebuka ukuthi ilande ngomculo ngoba mhlawumbe umlandela ngoba azi khona akawazi so uma ngabe ukhulele ekhaya mdlalo wami ibhola ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungaba nenqondo kufanele akusiyona into ozoyithola endleleni akufani nomuntu ozoduma esekuthola endleleni ngasekumfika mfethu
unothisa senze umagenzi. Uma usebenza kwi-album yakho, wenza sure ukuthi uintroduce umuntu wesifazane or uintroduce umuntu ongazile nje. Ukwenzelani njengoba kuba abantu bekhona Mfowethu ngabafaka phambilini abantu ngase ngibona ukuthi mina kusebenzile ngoba ngathi ngivela ngizoqala ukucula amaphela manje angikwazi ukusho into esivele isiko ngase ngibona ukuthi okay ngoba nami ngiyegama angithathe laba abangenalo igama baveze Durban Station wayekhona wayibonela and utokwazi wayiphethe labana i-talent ezimanga kakhulu unga-introduce nansi eduzane kwami angifuni ukuthi uzwe ngendaba lapho ngisuke ngihamba noShabalala lapho siyadla Shabalala nangeduzane angifuni ukuthi ngikhulume la Silwane uyizwele mama kunjani ngiyaphila sakubongela nawe i-Perfective ukuthole kunjani ukusebenza neCommander umuntu mhlawumbe ade umbukela kude kodwa namhlanje ukuthi bengimubukela kude ngiyamazi Commander kusukela kudala so ukuthi ngathi ngicaba ukusebenza naye ngiyamazi so bengazi ngicaba ukuthi ngoba ngisebenze naye ngiyabona kodwa ngicibile ngisebenza khona kumnandi kusebenza ngiyabona sizakele kakhulu sengiphelile nami ukuthi hawu ngiyacula nethayithe lami abantu abaningi bayalazi hawu ngiyabona isiyanda ngomuzana eseyimele music yeah mase ngiyimele nokubona ngelinye ilanga ngizokhipha nje ngekudala kodwa ngizonazisa awu ngingekudala kuthi yakhala vele manje sesingalindela something masiphuma nje la kuthuzeka siba busy ngayo yini ngizokhipha i-EP igama usiyanda usiyanda asesosiyanda usiyanda amavela ukuze usiyanda Shabalala usiyanda bila ngithi nami ngizobe sengenza okwami uCommander vele nazana kanjani uyimfuno omunye phela uzoba nokuthi uCommander uthatha intombi yakhe ayifake emculweni yabo or uthatha isihloko sakhe uyifake emculweni abantu yabazi lawo masikandi angithi uyabazi uCommander ngithi wena mhlawumbe i-talent lakhe lifake emculweni i-talent kusho uCommander hayi ngiyakuzwa manje iphithe kunengoma engaka mhlambe 4 or 5 sacela nje kuba abantu abaklasi bese ifuna lo iphithe ngithola kanjani noma ngizonazisa ukuthi ngizothola kanjani ngizofaka kuma-digital stores ngaye nama-CD ukuthi abantu bawathole ukuthi bangabe sizoperformance wadayisa kodwa nje ngizobazisa ukuthi isikhathi sakho mbukeli usuzwile-ke into ekhishwa uCommander injalo usuzwile usiyando ngaphansi kweCommander useyakwazi nokukhipha i-EP chaza ukuthi iCommander isiwuthisha vele ngiyafundisa nje vele mina ngibe neclass lamahhala nje kumaviki amuzi vele thisha no-line nguthisha nje ngiyafundisa namhlanje kuthiwa isikole senzeka isikhathi senzeka namhlanje siphiwa isikhathi iCommander kufanele kuyosebenza mbukeli before zivale mfethu amavikela ambuso noma uCommander ngensimbi uzane kuleka nje ngoDisemba igeja liphansi kunjalo iCommander nensimbi iyeza noma uMotho noma iCommander ngifuna ukuthi uhlale ulindela ngizokutshela ukuthi kuzani i-surprise mbukeli we-Perfective siyabonga isikhathi sakho uzwileke ukuthi-ke iCommander iyezayo ngekudala iCommander noma insimbi wena nje hlala usubscribe lapho sikuphathele ubani amaciko futhi until this time away